Izilo Mzansi 98.0 the details. Ohlelweni Active Night kungolesine namhlanje ezwazi ukuthi njalo makulesikhathi lesi sisuke sino Lady M from Unica Wellness Center uzwe nengoma emnandi kakhulu before lena bekuyingoma ekanomfundo mo ethi umusa. Lady M sabona siyakwamukela ohlelweni kunjani sisi? Sawubona bhuti wami, sawubona baba, ngiyaphila, wena unjani? I know nami ngiyayithe kakhulu. Yeah, kungolesine. Kungolesine. Yeah. Sekuphinde kanjalo ne? Kunjalo impela. Komlaleli ongazi uLady M uqhamuka esikhungweni esibizwa Unica Wellness Center kwisikhungo lesi sezempilo kukhulunywa kakhulu ngehealth and siphinde sikhulume ke futhi nangezinto ezakhayo ezikwakhayo wena njengomuntu. Siphinde sikhulume nje nangezinto mhlawumbe ezingakwenza ukuthi ugcine mhlawumbe mentally ulimele, ukulimala kwakho mentally gcine sekuchithekela nasemzimbeni, usuzizwa umuntu ongekho right, usuzizwa umuntu ona stress, usumuntu mhlawumbe ophathwa ikhanda, sekunemthambo ethile kuwena enga operate ngendlela right ngenxa yeinkinga ezikhona ye stress. So abakwa Unica Wellness Center bakhona ke ukusiza umuntu ezintweni ezahlukahlukene, einkingeni ezahlukahlukene esizongena ke kukona lokho mangabe ingosi yethu lena sesiyivala ngabo 10 to 2. So manje sokuqala sikhulume nje ngento ebalekile. Lady M sikhulumile last week, besikhuluma last week ngendaba zama relationships, sokuyinto esiyesizame ukuthi sikhave kakhulu kulona lolu hlelo kulengosi kakhulukazi. And last week besikhuluma ngendaba lana yama relationship, izinto esizenzayo masisebudlelwaneni ezogagamela. Ngithandana nentombazana namhlanje, ngibona uthando luhamba kahle, excited yona nami ngi-excited. And bese ngenza izinto ngokwami ngitshela ukuthi ngikhulisa uthando, ngitshela ukuthi ngiyambamba lo partner ukuthi abone ukuthi hayi makabongwe uyena. Bese ngenza into, ngiqala into bese kubanzima ukuthi ngiyimele. Mhlawumbe ngizohamba naso isithando sami, ngigcine sengimnikeza i-debit card yami noma i-credit card, ngithi hayi mawufuna ukwenza shopping ngakwazi ukuthi uhambe uyothenga, ngimnikeza iphini ngithi hayi ungahamba uye kothenga. Mhlawumbe sivumelane ngokuthi uzospenda u500 rand, nangu umuntu wakhona saspenda u700 rand siyalinganisa. Mase buya sengidiniwe mina, sengicasukile sesiyaxabana. Ebese kuzoba khona umuntu ozothi makabonge bhasi kwasekuqaleni, bukuthatha lapho ukuthi umuntu wakho umnikeze ikhadi, bukuthatha lapho ukuthi umuntu wakho umnikeze iphini. Yazi lento lena sikhulume ngayo last week and is Sunday leli sonto siphuma kulona. Sikhuluma nje nezinsizwa sihlangene. So bekhuluma labo bhuti abo2, oyedwa wabo useshadelwe and then lo munye uzoshada maduzane, uzoshadelwa nje maduzane. So uyasho ke uthi mina umuntu wami sesineminyaka sindawonye, ayazi iphini ekhadi lami. Uthi ngahamba ngaye ebanki ngoba ngibalekela ukuthi ngesikhathi eyenza ke leyo nosho ukuthi lezi zinto zama app zengaka improve, yabo. Wahamba waye ebanki wayobanika ibank account yengoduso yakhe ukuthi uma ngabe ngihola ngosuku olithile imali eyisondlo indleko zesekhaya automatically iphume account yami, it's like stop order, iphume account yami ingene kwi account yakhe. Alright. Ngoba ngiavoid indaba ukuthi sithe sengimnikeza ikhadi lami elihamba nepin and ngazi ukuthi yazi iID ewise leyo, but leyo nto leyo akuyona into engingavele ngiyenze kuna noma ngubani. Kune stage empilweni in life, kunezigaba ongafanele ukuthi sizeqe ezinye. Angwazi ukuthi le nto ngivele ngiyovula stop order for intombi mina, but yena uyasho ukuthi ngoduso yakhe and banengane, so baphinde futhi bahlale ndawonye. So indaba zama grocer and izinto enjengalezo automatically imali yangenela ngale bese ke kuba ukuthi ku right. But ke namhlanje sizobheka kakhulu le yokujola, sisathandana, si excited makabonga une flat lakhe and then yonke into ihamba kahle, uhlala yedwa. Bese ngizotshela umuntu wami ukuthi ungafika noma yinini. Mhlawumbe kulo noma yinini bese singabekelana ukuthi but ungazise noma uma ngabe kunje. Ngithi ke ungafika noma yinini, umuntu wakhona bese fika noma yinini engashongo. Angizange ngicacise ngathi mina ungafika noma yinini, akekho wrong. Afika nemhlawumbe ngisesimene singekho right. Yona into esongena kuyona ke leyo namhlanje. Oh yes makabonge, angithathe leli thuba lokuphinda ngibonge. Usayibeke kahle umakabonge, wayibeka nje wayicacisa. Cha, ngiyajabula ukuthi uma ngabe ninabangani niyaxoxa makabonge, uxoxe nalabo sebeshadile, uze ukuthi khamba kanjani nabasazoshada nabangakashadi, yabona. Ukudlula nje kancane kona lokho okokunikana nalento mhlawumbe eshiwo omunye wabangani bakho. As much right kimi nakwabanye abantu, kodwa mina ngingayibuka lokho kukumina, ngingayibuka futhi ngendlela ehlukile. Yes.
iyodwa into okufanele siyazi uma ngabe sikhona la emhlabeni ukuthi sizohamba. Yes. Yabona uma ngabe ngithi sizohamba I mean ukuthi siyadlula emhlabeni sizoshona. Uma ngabe sishona kuye kube nezinto ezithile abantu okuba sengathi sebeshone nazo sidinga. Yes. Uyabona? Let's say yes ekhaya kuyaziwa vele ukuthi kune stop order like say 3000 rand esingena ekhadini lami sisuka kubaba. Yes. Ubaba uhleze nayo imali. Asithi le stop order kuye kwenzeka abanye abantu bashona inyanga iphelile. Uyabona? Yes, kuyenzeka. Ingene imali ye grocer but still ekhadini lika baba kukhona imali. But angikwazi ukuyikhipha njengenkosikazi. Uyabona? Yes. So ke uma ngabe sesifinyelela kulesigaba sika nkosikazi nendoda kubiza imigomo angazi ukuthi ngayibiza ngithini lento kubiza ukuthi sihlale phansi sikhuluma ngoba mina njengonkosikazi angikwazi vele ukusebenzisa imali esingavumelana ngayo ukuthi kufanele sisebenzise. Yes, kunjalo. Yabona? Yes. If ngizosebenzisa mhlambe ngiyabona ukuthi yazi sekuya kuthenini ngidlule emalini ukuthi okungenani angimenze ubaba abe aware ukuthi yazi baba ngiphethe ikhadi la kodwa ngiyabona bengizothenga into ya 500 rand sengibona sengathi kuzoba u600 rand. Uyabona? Ngoba le ngempela yokuthi sigcine sifihlelana amakhadi kimina ngiyiboni kahle ngoba ukufihlelana amakhadi vele kusasho khona ukuthi Thembani. Yeah. Iqiniso lelo. Yebo lonto le singayibeka nje kanjalo noma ingeke mhlambe ihlale kamnandi uthi ake sithembane ukuthembana akushiya ukuthi sithembana abanye abantu masikhuluma ngokuthembana is like umjolo only. Yabona kanti naseyintweni zasekhaya okubiza ukuthi sibambisane kuzo uma ngabe sikhuluma ngazo senza izinto nalapho futhi kukhulunywa ngokwethembana. Mile le ndaba makabongwe sasho futhi sizophinda siyikhulume namhlanje lento esikhuluma ngayo kodwa sesiyibuyisela ngala ekuthandaneni. Yes. Ekuthandaneni kubantu abangakabi na commitment etheni. Yaqona. Le ndlela yokuthandana kuyindlela makabongwe esihamba ngayo kodwa futhi asazi ukuthi siyapi. Ngeke ngayiveza leyo nto etsukeni. Ngathi ngenkathi mina ngithandana noma kabongwe sibambene ngesandla siyahamba. And uma ngabe sihamba sihamba indlela sobabili esicabanga ukuthi siyayazi kanti leyo ndlela leyo siyazi. Okungenzeka ngaphambili ifike futhi sinikeze inkinga. Yingakho abanye abantu uthola ukuthi ngokuhamba kwesikhathi bahamba indlela makabonge ngokungacabanga izinto abangase bahlangabezana nazo endleleni and abayixoxe lezi zinto. So ngenkathi sihamba egcineni ku end up futhi kuze kutholakale even nanomntwana. Uma sekutholakala umntwana uthola ukuthi asisafiki la besithi sizofika khona. Sekukhona usemaye endleleni uma sengimile vele uma kuthiwa ngiyaqhubeka angeke ngisakwazi ukuqhubeka nawe ngizoqhubeka nabanye uma kuthiwa ngiyaqhubeka. Yabona? Iqale lapho ke inkinga ngoba uma ngabe singasafiki sobabili la bekufanele sifike khona what about lengane bese uba khona unswinyoke ogcine luba khona kithina njengabantu besifazane we good kakhulu ekupanisheni ngomntwana uyabona ngoba siyazi vele ukuthi ke abantwana obaba bayabathanda abantwana babo uyabona futhi kujwayeleke kakhulu kulabo abasuke bengakashadi angazi kwenziwa la uthola ukuthi bayabathanda abantwana babo so uma beyathanda abantwana uma sike saxabana sahlukana mina ngizokuthunya ngengane ubuselfish ke lopho ngizokubeka nje kucace ngeke ngize ngikuhloniphisa ngikwenza kube kahle ingxabano zabazali ezabantu akumele sithathe ingxabano zabazali bese sihlanganisa nabantwana ngenxa yokuxakeka because lo mntwana udinga uyise udinga futhi nonini so ke asenze thina okulungile sixabane ngendlela esingaxabana ngayo kunjalo leke makabongwe angazi ownership engekho emthethweni yabona ukuthandana nawe mangithandana nawe bese unginika ilungelo lokuthi ngingafika noma inini lolo thando uma ngabe uqala ukungena kulo uthola izinkulumo ezinjalo bobhekisisa sisi yabona ngimusha kabi la ungagejimela kuba excited yabona so ke uma ngabe asibeni manje singabantu besifazane asibeni abantu abalalelayo yabona asibeni abantu abalalelisisayo singa excitedwa uthando lomuntu wesilisa kodwa njengoba ngimdala kangaka nje makabonga angikwazi ukukhama ngizo excitedwa uthando lomuntu wesilisa uphuma phi yena mina ngiphuma phi
Yabona Yes. endleleni bekade sihamba yiziphi izinto esihlangabezane mina ngiyazi kodwa yena ngimazi ngiyazi mina ukuthi mhlawumbe yini engishayile kolwami uthando ngize ngibe ngaka ngingenayo umaqondano oqondile yabona but yena angimazi ukuthi yini emshayile kolwakho uthando azabe engenayo nayo umaqondana onjani oqondile Yes. so umuntu mangabe senibadala ingxoxo yenu kufanele ikhombise ukukhuluma nihlangene akuseyona ingxoxo noma akuselona uthando lo 20 years Yes. lo 18 years kodwa uthando lwabantu abaneminyaka o40 kuyaphezulu uthando kufanele ube lona umehluko lolo uma ngabe nikhuluma futhi izinto enikhulumayo izinto kufanele zibe matured yabona Yes. so ke leyo ukuthi ngithi ngiqala nje ngikhuluma noma ngithandana nawe usuyaqala manje uzonginika inkululeko waze washesha bo kuyasetshenzwa phela la ekhaya yaqona usuzonginika inkululeko yokuthi ngingakhululeka uma ngabe ethi ungakhululeka makabonge bese uyibuza umbuzo ukuthi uma ngabe kuleli khaya kukhululeka abahambile bahanjiswe yini ngoba umuzi okukhululekiwe kuwo lo umuzi okufanele ukuthi uma ufuna ukufika ufike yaqona so yini le ebingenza umuntu enikwe inkululeko engaka ukuthi ungafika noma inini kodwa still lo muntu ayithole ngenamuntu enothando kangaka waze wanebhadi bo uyabona yila kufanele uqale khona manje ekunotiseni yonke into omunye ke abe naleyo excitement how am I and siyaxoxa nabangani bethu Yes, yes. uthe ngingafika noma ngabe nini uthe nje ayikho inkinga mina wanginika ikhiya okanye mhlambe noma enganginika ngikhiye vele ngama weekend akasebenza usuke khona ngingakwenza lokho heyibo anengeke umuntu anengeke umuntu uma usuqala ukufika noma ngabe nini uvela umthole engekho Ish yeah. yabona uma ngabe umthole engekho wena usuyathetha emzini womuntu Ish. yabona Yes. usuyathetha uthethela ukuthi uthe uyafika wathola engekho usethi ke lona uzange ungitshele lo uthi wawuthe ngoba siyayikhohlwa into esikhuluma esiqala kanti ave sigudeke kuyibambeni thina yabona lento othe wena sizoyenza saqala abantu besifazane bagude kuyibamba but nina iyanyamalala Okay. ngokukhulu nje kusheshsha leyo nto makabonge noma ngabe kuthiwa ke uyeza ukuthi lo muntu umthanda kangakanani please ngicela ningayenzi ngoba uthando leli sikhuluma ngazo esibadala uthandweni Yes. yabona kuhamba kube nezinto ezishintshayo ezingenza uzisola ukuthi kodwa lokhu ngangikusholani ngoba njengamanje sekuyanxaka so ke ayisekho ke indlela yokuthi bese uyamtshela ke lo muntu ukuthi ay njoba ngangithe ubofika noma inini ngicela ngasabi njalo ngoba uma ngobe uke wamtshela makabonge kuzoba nama questions azolandela and alandelwa ingxabano noma ngabe kuthiwa umuntu umthanda kangakanani kodwa ayikho into ebalekile ukuthi kwawena qobo lwakhe iba nediscipline uyazi ikhaya ovele nje ukhululeke kulo akuveli inkinga noma kungelakho makabonge kodwa kufanele ube nemigomo nemibandela ngekhaya lakho mangabe ikhaya okuthiwa kungena amantombazane kulo kuyaphuma umuzi wakho noma iflat lakho siyavuma kodwa mangabe ikhaya lokuthi kusasa sibona lo ngelinye ilanga sibona lo ngelinye ilanga sibona uma ngabe lokho kwenzeka kwenze kube sengathi ngihlala ekhaya inkinga yethu makabonga inkululeko siyayithanda Yeah, ngoba siyayithanda. vele sasho njalo sathi sathola inkululeko kodwa manje le nkululeko esisinayo inkululeko eyenza kuze kwehle ngisho esethuke manje isithunzi ngoba thina silo sithi inkululeko Yes, yabona yeah. so le engizama ukuyisho njengamanje iyingozi ke makabonga asithi noma ngabe uyenza asithi noma ngabe kuthiwa ukhululekile kodwa yazi ukuthi ngeli ngoba ikhona into okuthiwa ikusasa lesingayazi Yes. wena ke njengomuntu ohlala la emhlabeni njengomuntu osuyibonile izinto zama ngawonke amandla ukuthi ke uyi-apply lezo zinto lezo nakuba kunzima and zizokusebenzela ngathi ngelinye ilanga lento makabonge njoba sikulengosi sikhuluma ngezinto ezisuke ithinta abantu abadala Yes. ngithi into eshaya abantu besilisa namhlanje enkonzweni yasekamelweni yingoba sathi sifika bashaya ngo5 rounds Ish. yebo Yeah. lonto le Yes. ngoba sengazi ukuthi lento and lo 5 makabongwe akusewona u5 wobumnandi sekuyinto kwamina engihluleka ngisho ukuyichaza ukuthi ngizothi yini Yes. ngenxa yokuthi ngifikile ngishawela ukuthi ngifikile naye futhi akasayizwa lento kodwa usethi nje yingoba ufikile vele ngizomshayela ukuthi ufikile u5 awusezwa lutho umlaleli
I-enjoyment oyizwayo yile yokuqala ile isibili bese kuba good morning mangenzeka but uma usuya ko5 ngineshock ukuthi ayikho into osuku usayi-enjoya lapho wena usulwela ukuthi kuze kuphele yonke into nenenjana nje ligcine lize lipheleke njengamanje so yileyo nto into esilimazayo kodwa uma ngabe sizothi masingena othandweni wazi ukuthi uma ngabe ngilala nangu uyaqhamuka uyafika nangempela senze njalo yabona umdlalo wabantu abadala lo siyawenza okay sikhululeke vele owokuqala umzuliswana abantu bazoshesha kuwo kodwa owesibili yilabo bazoyinika isikhathi sokuthi ba enjoy uma ngabe nifuna ukuenjoy zinikeni isikhathi bese niyaphumula kodwa uma ngabe nizoshaya kancane isikhathi esiningi 5 ngobusuku obodwa nishaye 5 nishaye 4 nizoba senkingeni yingakho namhlanje abantu besilisa bekhala kangaka ngokuthi ke hayi akusabavela bathi akusafani naseqaleni bese ngithi kusenzeka athi he ngithi ngiyabonga ukuthi kusenzeka asiqhubekeni kulokho okusenzekayo ungabusabuyele emuva ngoba isikhathi esesiphila kusona ukudla sikudlayo uyayishintsha yonke lento ngeke kwenzeke thina ngentando yethu yabona so ke ngilinganisa ngalento njengayo lokuthi ngenkathi singene euthandweni asenze sure ukuthi makabonge senza izinto noma sesihamba ezingeke thina zizisixaka kodwa sobe sazi ukuthi yazi ukuthini lokho ngikujwayela umuntu wami ayi akafoni njalo ngikujwayela bakhaliswa ukuthi abafoni njalo ngithi umuntu wami akafoni njalo ngimjwayele yaqonda lonto le ayi uma efona nje kanye ekseni mhlawumbe wathi sawubona kuyenzeka futhi kuphela 2 days 3 days engafona angaphinde futhi abuye kodwa lokho akusho ukuthi akangithandi kodwa le ya good morning usudlile eyingaze ngayingane encane bo yabona hey ngaze ngayingane namhlanje yabona good morning baby wami yes love ha yaqonda emini udlile baby udleni uyayiqonda lonto le ntambama usebenze kanjani yonke lento le ngokuhamba kwesikhathi yonke lento ayisabuzwa yabona iqale lento bese ethi umuntu anginasi isikhathi yazi kathina amantombazana ukuthi awona isikhathi bese bethi ishidade wena usayingishe endlini encane asasithole ngisho isikhathi asasithole ngisho isikhathi nje sokuthi uye endlini and usuke ekhuluma iqiniso yabona awusasithole ngisho isikhathi wena sokudla ubanga nelunch nje emsebenzini yaqonda uthe uma udla qala ubongibuza ukuthi ngidlile yini ngoba wena usuyadla yazi sithando sami ungibona nje sengidlila lunch yami sengicabanga wena kusho ukuthi manje lunch awusayiphathi wena izinto zakho senjani seyishintshile yingakho ngithi umuntu ngokujwayelekile akabe uyena ngoba inkinga le yokuzozi applyela into ongayazi nawe ngoba uyibona yenziwa abanye abantu ngokuhamba kwesikhathi lento besebenzani bisiyaxaka so ke please ngiyacela le yokuthi uma ngabe sibonana bese unikeza umuntu ownership inkinga ngawe wena uyo ownwa angazi noma ngilibeka kahle mangithi uyo owner kodwa ke noma kungesikona lokho but uma usunonkosikazi ngoba unkosikazi angeke uhlale endaweni la unkosikazi wakhe engazi khona and unkosikazi unayo i-right yokuthi ngiyofika la kusebenza khona umyeni wami la ihlala khona kodwa futhi nakhona uyasho umama wasekhaya ngizofika unless kwabanye abantu abathanda udlame yabona ngenxa yokuthi lukho bakhona abantu abathanda udlame athi angisatholi kahle and ngifuna ukuyobheka ukuthanda udlame lokho yabona uma ungazwani nomsindo phuma entweni ezokwenza ukuthi kube nomsindo ngoba into ebalekile yazi ayikho into ebhlungu nje ukuthi uthi into ezenziwa abantu besifazane lezo ngivakashela uboyfriend wami meke wahamba wayemsebenzini hayi ngiyakutshela wena indlela engiklina ngayo angiklini ngoba ngiklina ngoba ngifuna ukubona ukuthi ayikho yini into ekhona la endlini yomuntu wesifazane umbuzo uthi ngizovakashela isithando sami uma ngeke ngayithola makabonge ngifike ngolesihlanu mina mhlawumbe ngifike ngifike ngolesihlanu salala ngomgqibelo wavuka wahamba emsebenzini ngasala uma ngisala ngiyaklina uma ngiklina mina angiklini ngoba ngiklina ngifuna into ezosenza sibe nomsindo ngamanye amazwi usuke eGoli waye eCape Town wayela umsindo yabona ngithole lento uyathe buya makabongwe injabulo la ekhaya isekho ngiyophindela emuva sixabene umbuzo uthi bengiyapi all the way for you bengiyapi makaba ngiyela ukuthi ngifike la ngafikela ukuthi ngizoxabana nawe akuyona impilo leyo uma ngabe kunezinto ezithile iya lapha uma ngabe uhlobo lomuntu ongaklini ngoba uklina ngoba ufuna ukunotice icicela uwili isivalo nope
yabona Yes. funa ukusilothisa vele uyeke ngoba iyazi ukuthi ngiyoxabana ngosuku lokuqala ufikile uyohamba nini uzoyithola lento ofuna ukuyibona uzoyithola lento ofuna ukuyibona yabona uyohamba nini so ke yizona izinto ke lezi ezibalekile okufanele ukuthi ke sizazi singabantu besifazane Yes. nabantu besilisa ukuthi bantu besilisa ningayifaki entweni ezonhlula ngokuhamba kwesikhathi Ish. nathi futhi ngokunjalo singabi neexcitement yokuthi usho njalo asithi uma ngabe esho njalo uma kubiza ukuthi uthi cha ngeke ngikwenze lokho yes ungakwenzi bese kuba nabantu abazothi makabongwe ungafona noma inini yeah yebo lonto le leyo ukuthi ungafika noma inini ifana nokuthi ungafona noma inini okay exactly ngizoke ngizwekele ngoba nami leyo permission ngayikhipha wayikhipha ukuthi ungafona noma inini yes ayinankinga Okay. uma ngabe ukuthi uyazazi wena. ufuna ukuyizwa ke Exactly right leyo ukuthi ungafona noma ngabe inini makabongwe iyathanda yona ukuba inkinga kancane noma ingenayo inkinga Ngisho kodwa ngoba iyathanda. siyangixaka mbijana. Exactly noma ingenayo inkinga kodwa iyaba nenkinga right njengoba sikhona makabonge wonke umuntu une life yakhe ish wonke umuntu unempilo wonke umuntu uyadla uya endlini yangasese uyalala kunabantu abaxabanayo baxatshaniswa ukuthi mina ngesami isikhathi ebengibe free ngaso yilesi mina engibona ukuthi kufanele ngifone ish ngafona ngesikhathi wena ongekho free ngaso kwasekudala inxabano kungenzeka isikhathi ofone ngaso ifoni bengishiyile kungenzeka isikhathi ofone ngaso if mina bengilele ngisebenza ebusuku bengilele but wena wafona uyayibona lonto leyo and okubhlungu futhi ngabantu abanjalo makabonke ngathi ngelinye ilanga kudala ngathi ngiyafisa sibambe leyo ukuthi uma ngabe ufonela umuntu wena onesikhathi wena omdingayo ngaleso sikhathi yena akazi nesinqumo nokucabanga ukuthi uzokwenza nesinqumo sithi ngiyakwenza manje wena Yini? yena akazi Yes. yayiqonda lonto le so ngenkathi umfonela ungamtholi okokuqala okay fine angimtholanga kusho ukuthi ubusy Yes. yabona uphinde ufone futhi okwesibili angimtholanga uma ngabe makabonge uke wafona okokuqala wafona okwesibili wafona okwesithathu wa decide ukuhlala ilanga lishone mhlawumbe kwaze kwasa lo muntu engabuyelanga kuwe akafuni ukukhuluma nawe yabona yes aqiniso lisho njalo yeah akafuni makabonke nanoma ufikile ku number 3 kuhambe kakhulu mina nje u1 is enough angithi uzoyibona uzoyibona imiss imiss call call mangabe fika mhlawumbe ke sungaye esibili ke kodwa nje yes u1 mhlawumbe yokuqala yes I can eyesibili okay but mase ngizofika kwesithathu vele sekukuningi kakhulu yeah no mina ngina i-right ukuthi uma ngabe ngibona imiss call ngibuyele kuwena Yes. yayibona lonto le yazi ngibona imiss call wakhe I'm sorry bengenza u1 no2 no3 but angikwazi kusukela ekseni kuze kuyoshona ilanga ngakuthola ukuphinde kuse lokho kusho ukuthi benginenhloso vele kusho ukuthi le phone kahle kahle umuntu ofona kuyona imina kuphela uma ngabe ngingafonanga mina ivele ivalwe nje awuyithinti ayikhali nawe futhi awufoneli bantu kahle kahle awukazi uyibona yabona indaba ke ilele la ngithethiselwani ke mangatholakala why ngithethiswa yes why ngiqula amacala ngokuthi awungitholanga ngoba yonke lento bekade yenzeka inhloso kimi ngibonile yabona ngimdala ngithathile izinqumo ngayo lento engiyibonayo and kukhona abantu othola ukuthi ikifone kanje ikhala ifoni iphambi kwakhe ayibuke njoba nisuke nibuka izinamba zezikweleti yabona ayibuke nje ithula izicila avela athi kanje kuze ingambangela umsindo yabona iphathini ngapha ntwi yabona iqhubeke ke yona bese yayiyeka kanjani yabona usend message athi dwi ayidonse phezulu yabona ethatha ifoni lathi athi usibani bani athi ngeke ngivule yabona lonto le vele lezinto lezo sesiyazazi so nayo ke le eyefoni makabongwe nayo le phone mawungamnika umuntu inkululeko ezoxaka futhi naye futhi ezomxaka la senzela thina sonke asenzele umuntu oyedwa ngoba ngempela kunengane yabantu engeke ilale ngenxa yokuthi usibani bani akatholakala kanti ngempela beyile ifoni yena ezihlale nabangani ba sekufanele alwela ukuthi bengihlale nabangani and ngempela makabonga ubunabangani bakho ifoni ubungayinakile and lo nto iyacika ukuthi yazi lo into thina esihlezi sicabanga singabantu besifazana umjolo unentombi
unentombi atholakala nje ningono makabonge nadalwa kahle namo bakhona abanye abantu abanjalo besilisa uyazi ubani lo bekuvalele kangaka ilanguage yeni awazi wavalelwa ke bo yabona kodwa futhi akekho kangaka kowesilisa kodwa wesifazane niyaxabana nibange ukuthi bengakutholi kusho ukuthi ubuvalele umuntu wesifazane endlini kanti amaphutha ngenzeka nothi futhi amaphutha ifoni yami ngiyenzeka noma ngabe yini ngiyawasha ngiyapheka ngenza yonke into if ngiyibonile miss call ngizobuyela kuwena bengilele kufanele ngilwele ukuthi bengilele nalezo zinto lezo futhi asiqaphele kungenjalo ke ayijike yena kumuntu nawe usofona njalo yabona yeah nawe ngathi manje usofona njalo ngihambile ngemsebenzini vele ngimdala nje ngangahamba kanjani kahle ngemsebenzini abantu besifazane banale care ukuthi uma uphuma endlini fanele amthinta umyeni wakhe baba ufike kahle emsebenzini yes nkosikazi ngifike kahle yabona sithando sami usebenze kahle yonke into right yes ntamba ngeke ngathi nawe usofona njalo yeah yabona ntane bekulandelela ukuthi unabantu ukulandelela ukuthi are you okay yini kuphela ngoba vele makabongwe endleleni emsebenzini ngendleleni kungenzeka noma kuka ngaki la sesithi siphume la emsebenzini sibone umuntu embozwe ngoplastic abacobezelayo yeah bathika abanye abantu besilisa bayifuni le nto thina sihlezi sicabanga le nto why sicabanga le nto ingoba sinalento ekuba umama siyakhathalela ukuthi umuntu akafike ekhaya ephephile siyakhathalela ukuthi umuntu akafike emsebenzini futhi ephephile kodwa kube khona futhi abanenhloso zalokho esikushoyo kodwa kube nabantu besifazane abakhathalelayo nje kuphela hayi ngoba kukhona okunye okungale so nalokho futhi okwefona ukuthi ungafona noma ngabe nini ngaphambi kokuba ukusho akuyidadishe nawe ukuthi umuntu onjani ngaphambi kokuba unikeze umuntu wakho ipermission yokuthi akakwenze lokho ngethemba ukuthi kubalekile kuzosenza sonke sikhululeke iphutha elisilenzayo elokujola maqede sihlale njalo sibukane emehlweni sitshelana ukuthi siyathandana kusukela ekseni ngo9 sihlangene kuze kushaya u1 sihlukana but izinto ezibalekile eqondene nathi asikhulumi ngithe sisohambeni esingalwazi sobabili umbuzo uthi uma singakhulumi lutho silibala ukubukana emehlweni yini esoyifunda ngalendlela esihambayo yazi usasho kanjalo khona into engingayifunda kuleli viki leliqala bewumbhalo nje othi uba consent nini ngehealth kapartner wakho yes niyathandana uyafisa kuvakashele uyamisa esalon akwenza inwele ayokwenza inzipho but yena uba healthy kwakhe ukukhipha nini ukucheck ukuthi la muntu wami ngabe healthy yini uyakhipha kodwa inyongo udla healthy ayonto sinakayo leyo mangisashaya nje uma ngisashaya nje and ayinakwa ukutshela iqiniso yeah ayinakwa yes lo bebhale lokho cha bejulile yeah no abuza ukuthi uchecka nini umuntu wakho ukuthi uhealthy yini uexercise ayinakho iqiniso ukuthi abanye abantu besifazane bayinaki ihealth ya partner wakhe kupartner wakhe isicefe ish yayiqonda yes kunabantu abana even ama medical aid yes but ngeke ubabone ngama checkups yeah yabona ngeke ubabone ngama checkups thina kwathi kente nje into encane hawu baba why ungayi hayi ngizoya yes ngikusho lokho ngoba ngiyazi angayi hayi khohlwa mina nje iappointment angazi lo nyaka wesithathu lokuthiwa hayi ngizoya ngento obonayo ukuthi yazi uma ngase kuthiwa lento iyaqhubeka ngagcina ibe inkinga yabona wena njengomuntu osazana uyayikhathala incane lento wena uyibona nje ngifuna imande manje awuzokhipha ucash vele phela medical aid khona imali hayi khuleka hayi ngizoya ilanguage yokuthi ngizoya futhi shiya kanjalo yabona sekuphelile lapho so yizo zonke ke lezo zinto esikhuluma ngazo makabonga asinga yabona udala bakithi sibadala kabi uthandweni sibuya kude nalento but sekunezinye izinto kufanele sifukuze manje ezingaba ukuphila then njalo uhlezi sibukana emehlweni sitshelana ukuthi siyathandana sesidinga impilo sidinga omama ekhaya nobaba ekhaya and sisesikhathini la wonke umuntu makabongo ongakwazi
ukuthi acabange ajule yabona mangabe kuthiwa ucabanga ujula ngekusasa la vele kuthiwa we lezi igebengu ezizothatha zonke imali zibaleke singakunqanda kanjani lokho yaqonda lonto le ya okubhlungu uma kabongwe abantu abasho njalo abangafuni ukuganwa abangafuni ukugana badla emhlambini wabanye abantu yabona labo bantu bahlalela ukudestroya imindeni yabanye abantu yes because laba abanye abantu sebesithathile isinqumo sokuthi ngifuna ukuba nonkosikazi nobani nendoda nkosikazi nendoda sinomama nobaba la yes but kube khona abantu abathi angifuni lutho laba abathi angifuni lutho bazohlakaza lokho khona ish and bakuhlakaza baqede bakuhlakaza benzani baqede ukuze laba baphinde bafane naye kodwa thina lokho futhi asikubone asikunake bese kuba khona uthando ke makabongwe oluthi ungafoni ngizofona lungomuntu oyedwa ke lolo hey that's one sided yo ungafoni ngizofona yachazela lingomuntu oyedwa lolo and ilanguage yowesilisa lesho kwesifazane angicathi sokukhona okukhona behind exactly mhlawumbe senqaba ukusho up front kodwa nje kusokukhona okukhona la ngikhona ke mina ibheke kowesifazane wena uma ngabe sekushiwo kanjalo kuthini ukucabanga kwakho lolu thando yazi kahle kamhlophe ukuthi luzocontrolwa umuntu oyi1 ungafoni ngizofona abantu besilisa banenkululeko eningi ngathi kakhulu vele sizwa ngabo angithi yes yabona kodwa kunezinye zezinto nathi esifisayo sengazi ukuthi singaba negalelo kuzo nakuba kungelula ngamanye amazwi lwami ucingo ngeke ngiliphakamise ngifonele umuntu engimthandayo ngoba vele uthe ngingafoni nakuba ngizwe ukuthi ngimkhumbula kangakanani nabanye abashayelana isikhathi make kwashaya isikhathi esukuthi okanye futhi ukutshelile isizathu salokho akuyona inkinga but umbuzo uthi wena kuphatha kanjani anginankinga lo shoyo yes ngoba ukutshelile iqiniso ungafoni ngizokufonela wena ke protect abantu anginankinga naye ngikuweke manje ukuthi kufila kanjani ukuthi ungafoni yazi ukuthi khona odukele nasenambeni yasemsebenzini uthe kodwa uyezwa yini ukuthi kubanda kanjani uyangizwa yini uyezwa yini ukuthi uqhamuke sethu uyezwa yini ukuthi kubanda kanjani kunabantu njengamanje abasothandweni abahlalele ukuyokwenza abanye abantu bashise uma ngabe kuphela ubusika ziyaqala inkinga zokuhlela angikhohlwa mina le angisazi umuphi unyaka ngifonela omunye nje umngani wami owesilisa uyangifonela uthi hey ngicela ungiboleke imoto ngifuna washo wathi entshongweni awuthi ngisho negama lakho indawo wayifuna ukuya kuyona alright ngithi mina uyokwenzani ngeke man yazi futhi yazi ngimkhohle yazi ngifuna lo muntu phela yabona manje ngifuna ukwenza u1 no2 no3 ngithi make bhuti wami uzothatha imoto usuka la uya drive entshongweni ufika umlando ubuye naye umlandela nje ukuthi uzokwenza lento umbuzo wami oqala ngathi uyamthanda waba nongabaza ngathi okay ngiyamthanda why ngathi no nje iwari yami ukuthi why nje yabona hayi bese ngithi okay fine ngase ngithi mina uzungisize ngento eyodwa ke uzohamba uye lapho umlande lo muntu ngicela uma ngabe niqede ukwenza lento enizoyenza uqhubeka umgone kuze kuse ngasho njalo ngeke ngeke esike qede amchitha bhalela amathini message asimfonela uzomgona kuze kuse hamba uyomlanda kodwa uma ngabe uzothi uma uqeda ufisa ukumthathela imithathex aphindele emuva yeke ingane yabantu phansi ngoba kwezinye ikhathi anuwazi ama feelings abantu enithandana nabo sobe nawo ngani nina okwenu kuba ukuthi nje kuyabanda njenge message engene efonini yazi kuyabanda phela yazi ukubulana nje ngabe uyangifutha it's all about ukufudumeza yingakho ngathi abantu bathathe inkonzo sekamelweni bayibeka phambili uthando lweza ngemuva
Yingakho nenduku ziwa kangaka. Ngoba induku makabonga iboostwa uthando. Yes. Iboostwa ukuthi ngizwani ngaphakathi kulomuntu. Yingakho ngathi awukwazi ukuvela uwenza inkonzo yasekamereni ngoba ubala ukuthi izinsuku seyiningi. Uyafisa yini ukwenza? Musukubala ukuthi sekuphela u3 days. Sekusemqondweni ukuthi afanele kuphela insuku engaka, yeah. Yabona? Abunyazazi ngifuna ukurelease upoison. Exactly. Nihlala no poison njalo nje. Yabona? So lento yenzayo uyayilungiselela vele usasuka emsebenzini noma usukaphi. Yes. Uyobona umuntu wakho. Uthi ufika makabonge noma ngabe kuthiwa isikhophoza kangakanani kodwa iyaqala ithi. Yabona? Okukhombisa khona ukuthi iyazi ukuthi iyakubani. Kodwa thina sibi nakho lokho enqondweni yethu. Sifuna induku isebenze ngendlela thina esifuna isebenze ngayo. Yes. Leyo ukuthi ungafiki ungafoni imini engizosho ilele kuwe umuntu wesifazane. Ukuthi uyophila nomuntu ozoloke ekudirectile njalo umefuna ukukubona uyena. Uyena ozokukhumbula, uyena ozokubona, uyena ozokufonela, wena umikuphi la. Ngoba la sikhuluma ngabantu ababambisanayo ezintweni ezithile, especially uma sikhuluma ngothando. Yes. Uma ngabe kungenjalo siyohlezi silimele. And siyohlezi sinokungabaza singabantu besifazane ukuthi uyangithanda yini. Ayikho into ebhlungu njengalo mbuzo uzibuza wena wedwa. Uzuphahla ukuthi angibuze yena. Uma ubuza yena athi ukubuziswa yini lokho kunokuthi akuphendula athi yebo noma cha. Yabona? Yila ubona khona vele kuyindida. Yes. Yebo engenani ithi yebo ngiyakuthanda, why isithando sami ubuza. Yabona? Uma usuthi why isithando, umuthi why isithando sami ubuza kuyagcwaliseka ngoba usulilandelisile lesithando sakhe. Yes. Kodwa uma vele uhawu yini why ubuza? Uyazi nje. Ubuziswa yini lonto le? Uyazi lisho. Kufanele ngabe seniyasazi manje. Shiyani ukuthi siyazi. Ngifuna ukuthi ngingakubalekisi, ngingabe too much ngandlela ukuthi uzobaleka, and ngifuna ukuthi ngingene kwi relationship nawe usu ready. Kodwa manje mina isikhathi asikho on my side because mina already nginale relationship emqondweni ukuthi izohamba kanjani, ngiyakuthanda but wena usawukho ready. Kodwa futhi ngiyabona ukuthi uyangithanda, siyabandawonye but unalento ukuthi awukho ready. Mina ngiready, ngiyenze njani lapho? Ngiyakushiya, ngiyacathisa kanjani? Umbuzo enginawo lapho uthi nindawone kanjani, ngabangani nihlezi nindawonye kwenzakalani? No, ngiyakushela kodwa sibona abangani. Kodwa mangabe ngicela ukubona ngiyakubona. Uma nibonana kodwa futhi uthi awukho ready for a relationship. Okay. Ngicabanga ukuthi uyamshela ne? Yes. Yeah. But ngicela ukubona namhlanje avume futhi yes. Okay. Kumuntu okanjalo iqiniso lithi usuke ekuthanda. Okay? Usuke ekuthanda lo muntu lo kodwa futhi unefiye. Yes. Kukabili unefiye yokuthi eish uma ngena ngizophoxeka, maybe uke waphoxeka before. Okay. Uyayibona lonto le. Yeah. Omunye futhi uthola ukuthi uyisigebengwana nje khona amfihlile yabona. Awunento zakhe nje. Yeah. Lento ngeke uzumqonda umuntu but izinto iningi yabona. Kodwa nakuwena futhi lapho sekuncike ekuthenini ke manje udecideani ukumlinda noma cha yini. Ngoba if ethi akekho ready, uma senza izinto ezikhombisa akekho ready uzoblame abani? Ish. Iqiniso lithi ngikutshelile vele kwasekhaya ngathi I'm not ready. But yena as much ekuthanda but icompany yakho uyayithanda. Ngoba uyathanda ukuthi njalo nizoxoxa ngento angekho ready kuyo. Oyesisho ngayo. Serious ngiyapi ngoba vele siyoxoxa ngento engiyaziyo ngizophendula ngithini ngithanda icompany yaqona yes manginomabongwe ya ngiright yabona yabona omunye uza kutshela athi yazi ukuthini ngiyathanda ukuba nawe but ngicela ukuthi mase indaweni singayixoxi lezo usuke njani ke meka njalo nalowo ngathini uthanda omunye makabongo uthola ukuthi uthanda hey guys lento othanda ijulile omunye uthanda ukuba nawe but not ukuthi angaba kwi relationship nawe
Yayibona lonto le? Yes. Yes. Uyathanda ukuba nawe kodwa not ukuthi angaba kwi relationship nawe. Uyathanda nje ukuthi nje, yabona? Akubona bonke abantu makabonge uyofika kuwona umuntu akuthande khaxa. Yes. Khona umuntu othanda angithi unabangani bamantombazane. Yeah. Exactly. Iba kanjalo nakuthina le singamantombazane. Asikwazi vele ukuthi lalela we makabonge ngicela ukuba umngani wakho noma yabona lonto le. Yes. Akukho kodwa the more sisondelana end up sebabangani. So I friendship ngizoyigcina kanjalo. Kodwa lokho ngishelele ngithi no ngoba ngithi ayi makabonga ngimthande ekuthenini ngingathandana naye but ngiyamthanda ekuthenini ngaba umngane wami. So yingakho ungathola ukuthi ngagcina sekuphuma naleli gama lokuthi no yakuthini angikho ready yabona angikho ready yena ujatshuliswa icompany uma unawo umenza afile ngendlela azizwa ngayo Yes. kodwa hayi ukuthi angaba yiboyfriend yakho Yabona girlfriend yeah so ke nawe kwamukeleke lokho vele nje uthi hayi kulungile ngicela sibe abangani yabona then bese ushela intombi uzombona ke Akithi phela njengoba seniyaxoxa eyazi ukuthini kunobani bani engimbonile I'm sorry ukusho lokho ngihlonipha into ephuma kuwe yeqonda lonto le but njengomuntu engiclose naye sesizoyixoxela nje ngezinto eziningi wena yazi kusukela namhlanje ukuthi umuntu kumele ukesho njalo but ithanda ukuba nawe enjoy icompany yakho yabona uyakuthanda kakhulu ukuthi ungaba umngani wakho mhlawumbe nama advice wakho nani but not ukuthi ungaba relay lokuzala boyfriend yakhe okay right Ngicabanga ukuthi sesiqedile ke njengamanje okosuku lwethu yes okuyikona ebekade siyocishisana ngakho kakhulu okubalekile emlaleli sithi ke thatha okuzokusiza njoba silama kabonge sonke singabantu yes yabona yes sonke singabantu nawe ngumuntu kunendlela nawe ocabanga izinto ukuzenza ngayo kodwa lokhu kungamathiphu okusenza sihambe lendlela esingayazi yabona until size sifike la thina esifikisa ukufika khona yes kunjalo thank you